Okhulumayo nguSibongile. Manje sokwenza isiqiniseko semithetho sama-sign. Ngizodweba ingxenye ye-triangle la. Nayi leyo ngxenye. Bese ngizodweba enye futhi ingxenye kanye neyokugcina. Manje sesine-triangle ephelele. Uma sazi lokhu okulandelayo, ubudlelwane bale triangle, la kule angle sino alpha, le ngxenye le sino A, bese lana futhi sino theta kanye no B. Ngizodweba lana ke i-altitude kuzoba lana ngu-90. Ethi ngiyidwebe. Altitude yami ngumugqa ophakathi ozokwenza lona i-triangle esinayo kube yi-90 degrees. Nawo kumugqa wami. Njengoba ngishilo ukuthi uzoba yi-90 degrees. Lo mugqa lo singawusebenzisa kanjena, singathi ngu-X. Umugqa wami engiwudwebile lo one-angle ka-90 degrees sizothi ngu-X. Sombhala la eceleni u-X wethu. Ngizoqhubeka lana ngokuthi sibone ubudlelwane ukuthi singathola buphi ubudlelwane la ku-A no-X kanye no-theta. Ngicela ukuguqula umbala ngizokwazi ukuqhubeka kahle. Buyini lana ubudlelwane buka-X kanye no-theta kanye no-A. Ngizoqala la ngemithetho ejwayelekile esihlale siqala ngayo i-SOHCAHTOA. Ngizohamba ngiyoyibhala la phezulu. SOHCAHTOA. Sokhetha la usin njengoba nazi ukuthi senza imithetho kasin. La ngizoya eceleni ngithi usin ka-theta is equals to X lo wethu engimtholile uma ngidweba umugqa ongaphansi kuka-A uma ngifuna ukuxazulula u-X ingxenye nengxenye ngizoyiphinda ngo-A. La ngizothola u-A is equals to sin ka-theta is equals to X. Manje sesizofuna ubudlelwane buka-alpha no-B kanye no-X. Nalena futhi yi-right angle. Singathi ngombala ohlukile sambe soyibhala le ngaphansi. Lana ngizothi ngino sin ka-alpha is equals to X ngaphansi kuka-B.
Engizokwenza la ukuthi ngizomultiplya ingxenye nengxenye ngo-b, bese ngizothola u-b ka-sin ka-alpha is equals to x. Sithole la o-x ababili. Ngizobhala phansi ngombala ohlukile. Nayi impendulo yethu yokucala, nayi futhi yesibili. Ngizohamba ngiyoyibhala kule ngxenye le ngombala ohlukile, sizame ukuthi siyihlanganise. Ngizothi a ka-sin theta is equals to b, impendulo yethu yesibili, b sin ka-alpha, la ingxenye nengxenye so multiplya ngo-a. Ngizothola u-sin ka-theta is equals to b ka-sin ka-alpha ongaphansi kuka-a. La ngizodivayida ngo-b. Uma ngichubeka ngempendulo yami ngithole u-sin ka-theta ongaphansi kuka-b, let's multiply ngaye, is equals to u-sin ka-alpha ongaphansi kuka-a. Nayo impendulo esiyitholile, lena ngumthetho we-sin. La u-theta is equals to b, bese la u-alpha wethu is equals to a. Uma besino u-theta ka-c, la besizothi kule ngxenye le besothi sino-sin ka-theta ongaphansi kuka-c. Kuyahambisana noma ngino-theta kanye no-c. La engizokwenza ukuthi ngizobhala le mpendulo le engiyitholile ngendlela ehlukile. La ngizohamba ngiyoyibhala la eceleni la ngizothi ngino-b ongaphansi kuka-sin theta is equals to a ongaphansi kuka-sin ka-alpha. Nayi impendulo yethu esiyitholile uma senza imithetho ka-sin. Ngiyathemba ukuthi nikubonile konke lokhu besikuyenza futhi nikwazile ukukuthokozela. Sophinde futhi sibonane kwamanye amavidiyo. Ngiyabonga.